Bafowethu, yiso isibuko samajongo siyalesi ngithona idlangazelisha kuzona zonke iy'nkundla bafethu zokuxhumana. Ngingakhohlwa ukungifolowa nokungi-subscribe-ela lapha ku-YouTube, nokungi-like-ela kanjalo nokungi-comment-ela. Ngiphinde ngi-share-re nama-post ami. Sidlulise ukududuza-ke lapha emndenini wamaSelemu. Bafowethu, sekuthanda ukuba isihlava esibi. Siyazi ukuthi ibhova lasishiya kabuhlungu. Asithandi-ke nani madoda nishiye kabuhlungu ngalezi ndlela. Kubi ngempela uma nizovelelwa zingozi zey'moto kanje. Siyacela madoda ukuthi ena niphephe. Uma kuwukuthi khona iy'ndlela zokuphepha lapha nithole noma o-driver abasha. Nani nihlale ngokubambana ngoba ngathi sekuhamba nokuthi mhlampe kukhona iy'nkinga ey'nkulu emndenini, uyabona. So nathi singathanda ukungena kuzo ngoba sila emculweni ngokuthanda uMgqumeni. Uma sisebenzisa igama laMgqumeni sisebenzisa ngothando lokuthi kumele sihlale sijabule ngoba liyasiduduza futhi liyasiphilisa, uyabo. Futhi nje liwuNkulunkulu kabi. Siyacela ukuthi nani ningagcini niy'naka kakhulu izinto zabantu abaphawula ngegama likaMgqumeni. Futhi ophawula okubi nimthathe nimlahle le, ningamnaki ngempela ophawula okubi uMgqumeni ngoba iphupho nesifiso kithina esikhule vele ngayo eMgqumeni kuyikuthi vele sigcine siba ney'ncwadi, siba nayo yonke into eyayiphathelene noMgqumeni. Futhi ivuke ngendlela efanelekileyo nangendlela e-right ngoba siwumculo wakhe. Sihlabelela nje noma sicula nje noma sigeza nje noma siy'thanda kanje, siwumculo wakhe uMgqumeni. UMaskandi nje futhi angisho ukuthi ngijaja abaculi abebebadala noMgqumeni ngaleya nkathi, kodwa nje uMaskandi uMgqumeni komanje. So ngiyacela nawe ukuthi bekuhloniphe kakhulu lokho. Nani-ke nikuhloniphe bafowethu, niphephe engozini ayiphele leyo nto. Kuke kwalwa imali okade lapha lokhu bebheke lapha emcimbini kaNduli Salewa. Kuyinkinga bafowethu. Nangu ubaba ubhuti omdala ngicabanga uSkhevana indlu emnyama, angazi angisabonanga kahle kodwa angibonile nje kahle uGqiza Makoti, uGqiza Makoti. Cha bafethu akaphephe aphile nje. Siyacela bafethu nani nisize sonke sase-South Africa, cela nisikhulekise ngegama laMgqumeni. Ngasithandi ngempela ngalo, asikathandi futhi ukuzwa okunye ubuhlungu ngalo. Siyacela ngempela. Umthona kade uzona zonke iy'nkundla zokuxhumana bafethu, ungakhohlwa ukungifolowa.